Okay, so sanibona bafundi. Yebo. Sawubona. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Unjani wena? Nami ngiyaphila, ngiyabonga. Namhlanje bafundi kukhona what? Kukhonani? Kukhona ibhayisikili. Kukhona ibhayisikili? Kukhona amabhayisikili? Ibhayisikili khona yodwa. ibhayisikili elilodwa kuphela. Kukhona ibhayisikili elincane, elikhulu. Elikhulu. Okay. Elimnyama, black. Cha, kukhona ibhayisikili eliluhlaza. Njengotshani, like a grass. Cha. Noma eliluhlaza njengesibhakabhaka, like a sky. Cha. Kukhona enjani? Kukhona ibhayisikili elinjani? How is it? Ibhayisikili elibomvu. Elibomvu, yeah. Kukhona ibhayisikili elikhulu, elibomvu. Igama lalo ngubani? What is igama lalo? Igama lalo? Igama lalo ingu-Rose. Igama lalo ngu-Rose. Oh, sawubona Rose? Yebo, sawubona. Rose. Ngubani igama lakho Rose? Ngubani igama lakho? Igama lami nguLose. Oh, igama lakho ngu-Rose. Igama lakhe ngu-Rose. Ngubani igama lakho? Igama lami ingu-Freddie Mercury. Freddie Mercury. Oh, happy to know you. Ngiyajabula ukukwazi Freddie Mercury. Bese naye ngubani igama lakhe? Igama lakhe ingu-Brian May. Brian May. Oh, ngiyajabula ukukwazi Brian May. Okay. Manje nonke all of you niphi? Where niphi? Sisezanzibari. Oh, nise Zanzibar. Niyayikhipha. You're taking yourselves out. Nithatha holiday. It's Zanzibar. Yebo. Nenzani. Wena no Brian May. Nenzani. Senza izingoma. Oh, izingoma. Oh, niyacula. Yebo. Nicula izingoma, your songs. Yebo. Futhi siyabhema. Niyabhema. Siyabhema iwunga. Nibhema iwunga. Yebo. Niyaganga. You are naughty. Bese siyaphuza. Futhi niphuza umqombothi. Cha, niphuza iwayini. Ama-cocktails. Ama-cocktails. Ama-cocktails amakhulu. Maphi ama-cocktails? Ama-Cosmo, Ama-margaritas. Margaritas. Ama-margarita amancane noma ama-margarita amakhulu. Amakhulu. Amakhulu ama-margarita. Amangaka. That are so. Amangaka. Or 1 liter. Yebo. How many? Amangaka. Amahlanu. Amangaki? Amahlanu. Amahlanu. Bayahlanya lapha. Bayahlanya. How. So bona bayaphuza kakhulu, baphuza ama-cocktail awu-5, amakhulu, amangaka awu-1 liter. Bayahlana. Futhi bayaphuza, nenzani? Niyabhema futhi. Yebo. Nibhema ni. Siyabhema iwunga. Nibhema iwunga. Nibhema insango? Cha. Nibhema iwunga. Anidlali, you don't play. Asibhemi Insango. Anibhema insango. Anidlali, you don't play. Nibhema iwunga. Yebo. Okay. Sharp. So niyacula, angithi nineqembu, you've got a band. Nineqembu called elibizwa Nkosikazi. Nkosikazi. Okay. Liyaduma, very famous. Liyaduma leli qembu lenu. Okay, ngiyabona. Bese yena ibhayisikili elikhulu, elibomvu. Liyakwazi ukucula? Can it sing? Liyakwazi ukucula? Yebo. Uyaziculela. Oh, uyaziculela. Wena uyazijabulela. Uphuza, ubhema yonke leyo nto. Kodwa manje u-late manje
ingo Ngo 1. 1 ekuseni. Ekuseni. Ingo 1 ntambama in the afternoon. Cha, ingo 1 in the morning ekuseni. Kulate kakhulu, ukhathele, nikhathele, nidakiwe, niphuza face nina. Futhi nibhemiswa iwunga. Ba bemiswa iwunga bona. Bayaganga. They are naughty. Bayaganga bona. Wena ubhemiswa iwunga? Oh, wena uyaziculela nje. Okay, ngiyabona. Uyaphuza kodwa? Awuphuzi ioyela, amafutha, bike chain oil or something. Ubhema bike chain oil uyayiphuza. Uphuza bike chain oil, okay. Imnandi? Oh, 5%. Hayi ngiyadlala, I'm playing. Nibhemiswa iwunga, niphuzile, you've drunk. Nifuna, you all want. Ukugoduka. To go home. Nifuna ukugoduka. Godukani, go home. Kodwa, before that, ngaphambi kwalokho ufuna ukugibela noma ukushova ibhayisikili noma ingolofani noma usuka sambe wenu. Oh, niyacula. Oh, ukhona ingoma. Now there's ingoma edumayo. That's where it came from. Your famous song came from the Snat in Zanzibar. Oh, niyacula, nidakiwe, nibhemiswa iwunga, niyacula. Ngifuna ukushova ingolofani yam, ngifuna ukushova ingolofani, ngifuna ukushola ingolofani yam. Ngifuna ukushova noma iphi engifunayo, wherever I want. Fantastic. Siyaphela indaba. Très bien. Yeah, you guys are legend. I'll sing. I've got the microphone, so just sing along with me. Okay. But what is the song? That's it. Ngifuna ukushova ingolofani yam. Oh, What are we ibhayisikili. going to use? Which one are you going to use? Yeah, let's get it straight first so we can sing with you. Ingolofani goes better with the rhythm, exactly. Ngifuna ukushova ingolofani yam. Ngifuna ukushova ingolofani. Ngifuna ukushova And ingolofani it's the Queen song. yami. The Queen song, so you need to be. Where have you been? Like, I didn't get that at all. hey, The insangu reference kakhulu. went over my head completely. Hey, yabona. Say good girl.